Umengameli wamabhinca uNgizwe Mchunu uthi umholi we-EFF uJulius Malema akasadingeki esifundazweni saKwaZulu-Natal kulandela amazwi akhe adelela ukhomishana wamaphoyisa kwaZulu-Natal uJenene uNhlanhla Mkhwanazi. Umchunu ukhulume lokhu ngesikhathi kuqhubeka imashi enkabeni yedolobha laseThekwini namuhla ebihlelwe inhlangano iMarch and March. Namhlanje ngifuna ibone impumela uJulius Malema akasamukelekile kosuku uthuke ubaba uMkhwanazi isidingo singekho efanele alinde. uJulius Malema wathuka mina wathuka isilo wathuka umuntu ophinda angene wa-undermine uJacob ngendlela Zuma esekwazi ukumhlonipha kufika ngakusasa yena wabona kungcono ukuthi ayothi down noJessica Zuma down. Leyo nto leyo asiyidingi ukuthi ingaba yikusasa lelizwe. uJulius Malema icorruption yakhe indala. Mina ngatshena uFloyd Shivambe ukuthi uJulius Malema bathi imali uJulius Malema bathi imali ekuruleni claima more than 10 million ngenyanga bacontrola isecurity yasekuruleni, and I'm the witness of that because into abalekile la no chairperson wakhona uDuma nabafakazi babe bobabili uchairperson kanye noFloyd Shivambe bengenxa ukuthi mina ijoyine lamanyala okuthiwa i-EFF. Athi mina ho never so into ezakalayo namanje njengoba hlangana noMkhwanazi nje uJulius ingoba wayezoncenga uMkhwanazi ukuthi atshala amaphoyisa ukuthi ashaye mina ngoba mina I had an event on the same day yokuvula amabhinqa lapha. Wayezosho wathi hey Mr. Mkhwanazi this is so full calling Ngizwe is want you to step us ingakho bafika bashisa amatende lapha workshop benza yonke. Ngiyayifuna le nje uJulius Malema ngiyifuna ngescreen. Sibona